Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje engizokucela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, noma kuwukuthi uyaqala ungena kulona-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukukhipha ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizolungiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthelwa izindaba ongazi njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje la sekudluliswe imeseji-ke kusisi o-trend-ayo laphana-ke benza-ke ucansi-ke esontweni ufake imfaniswano yesonto. Le message ithi, a message to usisi o-trend-ayo. Sisi wami ungaphatheki kabi kakhulu. Yebo, isenzo sona nobhuti asibanga sihle, kodwa baningi abazofunda ephutheni lenu. Khumbula-ke umuntu akupheli inyanga e-trend-a, so nje ungabi depressed. Ungcono wena akubonakalanga ngisho isitho sakho sangasese, abanye kwakuvela ngisho naso isitho sangasese. Thina besingakuboni ngisho ebusweni, abantu abakwaziyo abakunekela izwe. Kodwa akusenani, kodwa ungadikibali uqhubeke usonte uNkulunkulu kuphela ohlulela abantu. Nathi sinawo amahlazo ukuthi nje asishuthwanga muntu uma siwenza. Isifundo, ungavumi ukulawulwa imizwa kuze kweqe uze ungacabangi. But sisi wami ube safe, God loves you. Iyona-ke imeseji-ke ebibhalelwe-ke usisi-ke lo bekubikwe kutheni engathi ayimphathi kahle neze lento, ngathi-ke usevukwe nawukugula usesibhedlela kuvela nokuthi-ke ubeshadile. Mina ngicela ubhale kuma-comment section ngeve usho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani ngalokhu udaba-ke lolu osewenze kulungile nje ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizolungisa nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.